uyaprofitwa kodwa manje. Amen. Uma isibongo sakho. Mamba. Mamba ngicela ukukhulekela wathumwe ngcwele kimi kodwa manje ngobe ngiyawukhulekisa endaweni yasehlane wathumwe kimi bengikhuphuna nawe entabeni sizathu ngisuke ngibona uyazi ugcine wena uphila wedwa ugcine manje uba ngulaze ngithi mina ufuna ukuvala isimo samadlebe yathi inkulumo engcwele mangikhuleka ngithandaza uyazi kukhona into ebegcine yamema kuwe emzimbeni wakho njengento ethi mina isipo wathi mangwele ke mangikhulele egameni lenkosi uNkulunkulu uyazi mama wena uyagula egameni lenkosi lokho uba nemzwangedwa egameni lenkosi ugcine uzindla kodwa manje udle kungayinto endleleni yami ngeke kuya khona wathi mangwele ke ngisuke ngibugcine uvuka inyawo njengento engithi mina yokugcina uyisangoma kanti uthi mangwele ke ngabe ngiyofuna umoya wena unesimo sokuthandaza nesimo somoya manje uyathwala egameni lenkosi inkinga abantu yathi kungwele fazi baloko angabe izindaba yesimo samaphupho yafeka ubusukumolele ugcinwa kuseni mawuvuka wathi ngwele kimi mama angazi kwenzakala ini phakathi ekhakini nasekhaya mama wakho egelo usintizo nkosi uyifuna ayifuni uhlangana kahle egelo sikade empeleni bekumele ukuba umuntu lo ngabathanzi bantu lo fraud nje uba wedwa ekade uthi umoya lapha kumina kunesimo sokuthandaza kodwa manje lesihamba sento engathi wena unedemoni ngoba ngisuke ngomzimba wakho yesindwa uyakhathala ngibona ikhanda ngibona uvaleka amadlebe ngibona isiyezi egameni